Ngikhanyisa njengamabomu ngifuna nibone ukuthi kuleya function bekunjani. Bekudimile kanje yabo. Bekumele ibe romantic lento kodwa kumina ngazi noma ngiparanoid igcine isi-scary ngoba ukuthi kusuke kahlangana nokuthi silethele ukudla yabo, silethele indiya elifishane lisidudla kunje. That want it. Ngiphathele iplate lithi mina want it. Manje mina vele ngabona kuyiphupho yabo. Ngacabanga kuyiphupho kwavela kwaqondana futhi nokuthi khona okade eshaya enye ipoem romantic nayo. Bekufanele be romantic kodwa kusho ukuthi mina ngashaya paranoia yabo. Yagcina isingathi scare ngoba mase kuhlangana nokuthi want it nakanti ipoem bekade ithi nasemaphusheni uyangihlupha futhi. Shuthi ubesho lowo muntu lo amthandayo i-crush. Manje want it nasemaphusheni uyangihlupha futhi. Kwavela kwangithusa mina yabo. Ngagcina ngithukile yabo. Bezivala i-Women's Month kusho sivale kanjalo nje. Kuyinto ethusa athi want it ethi nasemaphusheni uyangihlupha futhi. Agcina ngadlamba lelandele likhulu lifishane nenwele zalo yabo lithi ngiphathele ukudla lithi want it. Manje kufanele kube romantic kunamakhandlela nawo. Ngibona nelangabi lekhandlela lokulithi ngathi liyaphika lithi ungavumi lithi uthi want it lithi langabi lekhandlela lithi nasemaphusheni uyangihlupha futhi ngathi hayi ngeke ngikwazi bongixolele.